Ngiphinde nginamukele nganizwakethu kuyona-ke i-Chef Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Ngenza kwethu-ke nginibuyela nodaba oluthinta kakhulukazi-ke igcokama elisha nengoma nje azozikhipha-ke this time-ke ezizothinta-ke nabanye-ke abaculi-ke noma-ke nabanye abalandeli futhi bakwamanye ama-genre. So lana-ke ngikhuluma ngengoma azobe efeaturishe kuyona-ke uMahu, bese ngikhuluma ngengoma azobe efeaturishe kuyona uNomcebo Zikode nezinye-ke futhi ngenza kwethu-ke I think-ke enye le esiyaziyo-ke eseyaphuma-ke futhi nayo eyadlisa-ke ubhedu kakhulu okuyi-Paris. So uma ubheka kahle kahle-ke kulona lolu cwecwe lezi ngoma uzobona ukuthi-ke lana-ke kudlalwa ibhola, kudlalwa olunye uhlobo lwebhola-ke kulonyaka, nabalandeli bayakhala-ke khona lapha ey'nkundleni zokuxhumana uma ubheka ukuthi-ke ayi le nsizwa ngathi ize kabi kakhulu-ke kulonyaka ngoba ibhola elidlalayo-ke akulona ibhola-ke abantu-ke nabalandeli balo-ke igcokama elisha abake bacabanga ukuthi-ke angalidlala kona lonyaka. Akanakele into ey'ningi, ubheke kakhulu-ke umculo wakhe, ubheke kakhulu-ke ikusasa-ke lomculo wakhe naye-ke uqobo njenge-brand lona-ke laphana-ke igcokama elisha. Ngenza kwethu ngithi mina-ke ayi nabanye abaculi ngathi bengabukela into-ke efanayo ngoba-ke siyabona uMaskandi ngathi-ke uyangena nakwezinye iy'ndawo, uyatrenda nje kakhulukazi-ke nakulona la Pipiano. Ngike ngabona ukuthi-ke ekuthiwa-ke iyeza laphana-ke ekushawa nje isiginci-ke kodwa le ngoma ihlangene kakhulu nalo ipiyano. Ngingaqeqeke magura ngenza kwethu-ke ake ngihalalisele le nsizwa, kodwa bese ngithi nabanye ngathi-ke bengafunda-ke okufanayo-ke kuyona-ke le nsizwa ikusasa lomuntu. Kodwa-ke kuye kube kuhle ukuthi-ke ufunde ubuke ukuthi abanye abantu benza kanjani, uthi mosubukile nawe bese uyenza ukuze-ke impumelelo izokwazi-ke ukukulandela ngoba impumelelo akuthina-ke esiyifunayo, iyona kumele ifune thina. Anyways bafethu-ke uma kuwukuthi ukubambile lokho uyokwazi nawe ukuthi-ke usebenzise lokhu ngale ndlela le nawe-ke ozama ukuphusha ngayo engathi-ke kungaphumelela lapho khona. Anyways, don't forget to like this video, don't forget to comment on the section down below and also subscribe to this channel. Danko.